uBafana Mahungela waboshwa emva kokuba kutholakale isidumbu sikathisha uKristen Kluyts epaki eSandton eGoli. Isidumbu sikaKluyts sasinqunu. Ekuhambeni kwesikhathi kwavela ukuthi sakhunyulwa nguye uBafana Mahungela, kanti kwakunezithombe ezazifakazela lokho, njengoba ayebonakala kuzo egqoke iskipa sesisulu. Ngesikhathi egcina ukuvela enkantolo yemantshi Alexandra mhla zingama-20 kwephezulu, umbuso waveza ukuthi uMahungela wayekuhlelile lokhu kubulala. Kodwa namhlanje ummeli kaBafana Mahungela uthe uBafana akasiye umuntu onodlame. That you are sitting with a young boy, no previous convictions, no warrants, nothing. Even on the day, he slept, he takes blame, slept in the taxi, hence I landed in Park Mall. When the taxi driver said, I'm not taking you back to your place of destination, never argued with the driver, never fought with the driver, could have used that unknown object to create a head trauma to the driver. Ummeli kaMahungela utshele inkantolo ukuthi abukho ubufakazi obuqanda ikhanda obukhomba uMahungela njengombulali, futhi bekungafanele uMahungela achithe uKhisimusi esejele. If indeed the killing happened at the park, no one dies in silence. People scream. We do not have an eyewitness, we do not have an ear witness. Let's compare this with what we have in Pistorius. In Pistorius, neighbors come to testify and say, we heard someone screaming. Ummeli kaMahungela ubuye waveza ukuthi kunemifanekiso yevideo umbuso ongazange uyiveze enkantolo kunalokho wakhetha izithombe la kuvela khona uMahungela kuphela. Icala lizoqhubeka mhla ziyishumi nesishagalolunye kuMasingana ngonyaka ozayo.